Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Welcome to our fans to TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 0, Durban City 0. I'm joined by Umabaso. Yes. Yawabona ukushesha ujabula into kakayithoni. Yeah. Kubhlungu basibonisile namhlanje. Yeah. Singalingeni isijabule sithi sesiyithathile league. Singayithatha. Namhlanje usibonisile uNkulunkulu ukuthi yekani ukudelela. Yeah. Size lana sidelele sithengena ama cricket ngemali yokugcina sithi sizo celebrate. Yeah. Kuphi ibhuti kwalile. Yeah. Kwalile bhuti kwalile namhlanje kwalile namhlanje. Angeke sithembise nokuthi obhidi college siyoyishaya sekolamula umdala. Yeah. Lento lesifuna uNkulunkulu ayisafundi nasikabalandeli. Yes. Yeah, basiqeda ukukhuluma sikhulume kakhulu webhuti besirasi bafonini. Sithi siye iron esilandelike. Hayi league yalile ukhumya. Yalile. Yala kuphi? Yala iron. Mina ngithi ngumabasi. Asekena ukukhuluma kakhulu singabalandeli. Namhlanje uNkulunkulu usibonisile ukuthi uzofika lemlomo yethu. Ngoba sizizelana sidayilandeli. Akuna league esiphume nayo siphume esikwadini. Wabhuti sesithembele into engekho ngoba nayo obhidi phela ufuna ukuvika izinto. Konke sesikushaya kumdali thina. Mina ngithi ngumabasi. Umlomo wami uphansi anginawo amaningi. Kodwa bhuti ngikutshele ne imangaba impilo yami iyophelela embombela ngumlandeli wePirates. Ngiyofela khona. Asifela khona. Angeke ngiphume embombela nginganayo ibhedwe. Akhonakali. Angeke ngiphume embombela ibhedwe nginganayo. Akhonakali. Ngithi ngumabasi. Mangabe yami impilo yomele embombela uNkulunkulu ungibizile. Angihambe ngiyofela embombela. Asembeni sofela embombela nge-23. Embombela kule sofela khona. Asikwazi ukuthi singahlulwe into siyibhekile. Isirana lakithi wayesannounce saloku kusele 5 game abakazi bathatha ibhethwe bayibeka kuyo bathi nawo. Kodwa thina njalo bayibeka la bathi ake ngikhothe lento nizuthi mnandi kanjani. Iyasihlula webhuti. Kodwa mina ngithi ngumabaso impilo yethu nesibo iyophelela embombela. Ngoba mangabe iPirates ayiwin up ayiphumi idumbe embombela mfowethu iyoma inhliziyo iyoma lemsipha nestress. Ngiyakutshela na anginawo amaningi akudebhaks. Thibo, thank you. Ngizokudonsa.